7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. All right, 1907 njalo ngabe kulesithathu sisikhuluma ke indaba zesintu like akasini, so meaning ukuthi ke ngolesithathu lokuqala enyangeni what we do is we take calls and comments and questions and then follow up mhlambe kwizinto esishiye seziphakathi. So indaba yesintu ke iba khona ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 and lo hlelo ke you can join us live. We are streaming it on our app, ubone video yakhona mungaya nje kugagasi app. I'm sure sewunawo leyo app ngoba ikunika ama podcast, ikunika the latest COVID info stats, the latest news. If you missed into ethile uzokwazi ukuthi uyithole khona. It also allows you to rewind if kukuthi mhlawumbe there is a part oyificisa iphakathi. So there's a lot you can get kule app. You can download for free ku Google Play na ku App Store. Right, video lolu hlelo ke ikhona but we are streaming it live. So namhlanje ke we open line ngoba sikulwesithathu lokuqala enyangeni. We have Dr. Bathini Mbatha oyi expert kuzona indaba zakithi. Sikubingelela Mthiya. Ngibingelele Alex, ngibingelele no mfowethu lana impunga yolwazi kahle. Siyabonga kakhulu Dr. Bathini, but njengoba umuzwa ke we also have Mlekeleli, uyi-author naye futhi uyi-researcher Mlekeleli Mbanjwa. Sohlaza ngiyakhuleka kwisizwe sonke sikaMthiyane sikaphunga nomageba, ngiyakubingelela nakuwena, ngiphinde ngibingelele nakuzakwethu, ngiphinde ngibingelele nakumdidili wohlelo umfoka Mbulazi. Sure, phone ke nawe ubuze. Inumber 031 537 3000 and on Facebook Indaba with Alex, Twitter naku Instagram iyo leyo number leyo. Asiqala nje madoda laphezulu. Ade ngikhuluma nensizwa zemboni yezokuthutha. Abanye bakhala ngokuthi bahlushwa abanye bayabahlukumeza, bayabahlawulisa, then abanye bazothi hey phela i-territory yethu le engena kuyona fanele siyi-protect. Yini engavikela umuntu la? Umsamo noma kungadinga ukuthi atholwe ngamakhathakhatha? Alex, inkinga enkulu ekhona embonini le yamatekisi ukuthi uhulumeni uye asebenzise ekugcineni kuyephuma isikhwama sabafundisi thiwa bayahamba bayokhuleka, bakhulekela imigwaqo thizeni, bakhulekela ama-rank thizeni and everything, but when it comes to abalaphi bendabuko basifaka ekugcineni. Inkinga esibhekane nayo embonini yamatekisi ukuthi igazi elichithakele liningi. Yeah. Imphefumulo ehambile miningi. Kuncane okwenziwe ukuhlambulula lokho, ukwenza inhlambuluko lapho. Wona kumele ayenze nje thatha initiative yokuthi ke asilungise kanje. Obviously it's government because uyena ongaba necontrol ngoba lezi imbonde ziyaxabana zizodwa. So akekho ozoyehlela ngenzansi komunye athi yes kulungile asenzeni inhlambuluko noma yes kulungile asenzeni ilokhuzana ake sihlambulule irank lena kunabantu abashona. Yes. Ayikho i-tax association eke yafika kuloso sigaba leso usubala ke nama accidents. Exactly. So in the meantime ke before kuze kufikwe kulento eproposayo, so umuntu nomuntu ke okulemboni ukuzavikeleke ke ino isuggestayo akahamba ekhuluma emsamo noma mhlambe akahamba ubhekana nabantu abafana nani abazinyanga. Umuthi because ngeke uye emsamo uthi ngifike uyogadla ulokhuzana uAlex. Yeah. Unless umsamo kini wena ophehla amanzi amnyama kuwona. Kodwa umuntu ozomenza njani lo mufike kwa? Umuthi phela ushuthi uyoqina phela lo muntu lo noma uyogoma whatever azoba awenza. No not umsamo, umuthi. Okay, ithini mpo? Yeah, Sohlaza uza kwethu ngiyavumelana naye, iphuzu lakhe libalekile kakhulu. Miningi imkhokha vele ekhona mawubuka la embonini. Yeah. Kubalekile ukuthi kwabona bebodwa ngaleke manje simbeke eceleni mhlambe uhulumeni. Bebodwa bahlale phansi. Bayixoxe lento bese kube khona mhlambe into eyenziwayo Sohlaza. Ngoba kukhona igazi uthola ukuthi lachitheka kungafanele lichitheke. Wezwa lona lento into ejulile kakhulu edinga ukuthi ijulelwe. Angibuyeke manje umuntu nomuntu angakwazi ukuthi alinxuse ithongo lakhe ngokomsamo ke manje. Yeah. Alinxuse ithongo lakhe kube libe isihlangu kuyena.
nalowo muthi azowuthatha kushando acele ethongweni ukuba novumo ukuthi akwazi ukuthi awusebenzise ngoba lona mali kuflathela kwawona ngeke usebenze. Nasi into oyibekayo la ngiyabona ufuna ukuphawula nakuyona Bathini. So umuthi nawo ngisho ngabe kuthi uyasebenza umuntu uthenge ngamalini nalo owukhiphile ushaya phansi ukuthi uzosebenza. Uma umsamo nomithongo lakho lingavumi ngeke usebenze Mbanjwa. Yena nje ushando lo anganginika induku manje kodwa amakhehle ngihamba nami ukuthi awafuni. Ngiyisebenzisa ngeke usebenze. Ngeke. Kanjani Mthiyane? Ingakho Alex ngithi mina asukhipheni umsamo. Asakhulume ngemboni sesikhuluma nje generally umuthi ma unikiwe kuthiwa nansi induku. Yes, umuthi ungeke usebenze amakhehle uhamba nawo ngokumancaphona ulimi lempo. Yes, that's true. But make sikhulume ke manje na ngokwemboni. Alikho ithongo elingakuvumela ukuthi ucela ipermission kulona ukuthi uyokhipha umoya umphefumulo. Ukuthi likuvikele yes lizokuvikela. Kodwa uma kwaphawula ukuthi ngifuna ukufika lapha nambaqongqotha amakhanda in wenye language ingakho ngithi asikhipheni lapho indaba ngisapha. Kodwa nje in general ukuthi let's say ufuna umuthi wokuthi uvikeleke in general mhlambe usebenza endaweni la ama shift akhona beda khona kunabafana behunga la udlula khona bayebahlupha abantu abaningi uyocela ke manje uthi na umuthi nguthathe isalukazi sendoda ngicela ukuthi lo muthi lona uwenze njengoba isalukazi sendoda senginikele imiyalelo yakho ukuthi uzosebenza ngakhona ucela usebenza kanjani. All right. Inamba uyitholile mawusifica sesiphakathi u031 537 3000 asina sihloko namhlanje because lesithathu lokuqala lwenyanga so uzofona nje ubuze noma yini into ufuna ukuyibuza na Facebook na ku Twitter ngizowathatha futhi ama questions na ku Instagram ngoba anonymous mawuthanda ne voice note ungayithumela ku 078 9342827 aqale ku anonymous waseMarisburg usekakasini anonymous. Yebo Alex njani? Siphilile wena? Siyaphila lapha no baba lapho. Mina Alex ngiphume mina yabona 2019 December lapho. Bengimele ngihambe izinto ekhona lami engagcina Alex singene inkinga ngakhulu limali uma abafana bami thatha isibhamu sayikhandla zaphuma la July last year umfana mazikelela so mina ngithi ngiyabuza kulabantu abasola ayibhuli Alex abayithole inkinga yami kuze kube manje yabo. Imanqane ke so that sizohambisana be uzohamba ekhweni lakho uyoqedela amalobolo nakho konke and then umfana omunye abafana bakho wayidubula ngesibhamu. Mina engagcina sengiyidubula inhlanhla yaphuma phezulu ekhanda yabo. Ayangangena enyameni. Yangena ngasami lo mina aphuma la shothi nami ngithi ngiyazibulala yabo. Yangena kuphi nekhanda? Yaphuma la ngenhla kwendlebe ngathi ngasami lo mina Alex isibhamu yabo. Yaphuma ngenhla kwendlebe. Ngithi ngiyazibulala yabo. So manje ngoba phela ukuzothola isolution umbuzo wakho uthini? So last year umfana usiyazikile yabo. Umfana njani? Usiyazikile umfana wami onaba 17 yabo usiyazikile yabo. So mina ngithi ngiyahamba ngiyakulabo abantu abahlola ade lo ngihamba Alex yabo manje angisazifuna la ngenzani ade lo mhlawumbe sengiphuma kumkhomazi yonke indawo yabo akekho novela abona ukuthi nje uze la uhamba ngenkinga kanje babeli bangene ezinye izinto eziseqileni angazi noma izinto zami zenziwa amaqilini angazi ngempela. Okay. All right. Mbatha Alex inkinga sibhekana nayo abantu abaningi bayathanda ukuhlola and ukuhlola is not yonke into edingakalayo. Kwesinye isikhathi ufana ukuhamba uyokumela kwendabuko ufike uyixoxe indaba ukuthi nanku umkhokha engibhekane nawo ngingasizekala kanjani ngoba manje na lento lena afuna ukuthi ibhulwe uyayazi yena ukuthi kwenzakale ini uyena ufana ukuthi ayikhulume bese athola isixazululo. So nje ngoba manje uya laphana ufuna ukuthi yena bamtshene ukuthi wena ukwazama ukuyidubula umfana kwazama ukuyibulala izinto efana lezo yingakho kungashayisani. So yena fana afika xoxa indaba athi angizohlola ngizokhuluma ngizofuna isixazululo seyinkinga engibhekane nayo. Okay. Enye into sohlaza kubalekile ukuthi yena umne wethu ake enze ucwaningo kubo abuko ukuthi mhlambe akekho yini umuntu owahamba ngesandla sakhe emndenini wakhe
okuqala lokho ngoba upelepele omdala uhlezi uvuka ogqokweni mhlambe lento iumkhokha wakhona ekhaya ngale kokuthi mhlambe athi uyohlola akabuka isigameko esenzakalayo yena ufuna ukuthi ukuzisa kokhokho bakhe bayakuvika bona lokho kodwa nengane yakhe nayo futhi siyahamba akakenza ucwaninga ekhaya bheka ukuthi akekhona umuntu owahamba ngaleyo ndlela mhlambe kwangalungiswa. All right, nanzo ke solution board ngizwa siyabonga kakhulu mfethu and into engajwayelekile le so uzama ukuthi ayibulale ngalendlela ithongo lavika lona okukhomba ngokusobala sohlazo ukuthi ngenze ukuthi ikhona inkinga ekhona elifuna lona ithongo ayilungise yena. Okay, thatha uZanele from Emawud. Sabona Zanele? Yebo sawona Alex nehambeni zakho. Yebo sabona. Ninjani? Siyaphila wena njani? Hayi we Alex mina nje sengiphelele ithemba kubantu ukuthiwa abalapha indabuko. Isizathu saloko yini na? Ngakhulela emakhaya ngakhulela emakhaya nje noma ngeve indawo yangakhula kuyona yayi-submission kodwa kwakukhona lesi sigaba lesokuthi insizwa makuthiwa iyaphuma iyofuna umsebenzi esilungwini bese ke omdala ekhaya ethi ayihambe ke iye lapha kusibani lo waziwayo ukuthi yasetshenziswa endawo ekhaya makuze izinto enzesintu ufika usho ukuthi usufuna ukuhamba uye kofuna amatoko lapho kwakukhona umuthi obomvu lo muthi obomvu kwakufanele ukuthi leyo nsizwa igume ngawo lezo nsuku mhlawumbe 7 days ingaphekelwe umuntu oya ensukwini zakhe iphinde futhi ingene komhlophe. Kodwa manje iyabona imiphumela yize ngangisemncane lapho noma ngizwa ngixoxelwa imiphumela yalokho lo nsizwa yayifika ihambe isikakhulukazi ngoba zazifike zihlala ema-hostel yayifika ihambe izela ifikele kubane wabo nobani ithi mayifika lapho kuvele mhlambe komunye ukuthi ayikhona ohambile oselivini ake uze umbambele ngalowo muthi sikhuluma ngalowo muthi ephalaze ngawo omhlophe nolokhuzana obomvu nomhlophe izothi lensizwa izothi mangabe seyithathwa lapho kulo msebenzi masebuya lowo oselivini sekuthiwa hayi nawe siyakuthatha into eseyenzeka njengamanje Alex into eseyenzeka abantu bayahamba impela inyanga ngeenkinga zomsebenzi nani mhlawumbe emsebenzini kuthiwa kuyadilizwa emsebenzini kuthiwa kunjani bafake intambo bagqiza kodwa imithi sekufanele bayilekelele ngobuphiki bahlebe bampimpa abanye bawasha imoto zababhosi kanti washo naphi manje umuthi okhulumayo wona uzenzele hayi ukuthi umuntu aphinda uncethezele yilo umbuzo wami. Yo okay ngiyabonga siyabonga Zanele ulaleleke nazo impendulo. Alex uZanele uyiqala egcineni kunengilosi ikhulunyiswe ekhaya kuthiwa nangu uBathini Mbatha sekaye esikoleni nangu uBathini Mbatha sekasemazingeni anje nangu uBathini Mbatha ke manje nasokufanele ukuthi ayothola umsebenzi yona ke ingilosi ngoba esikhathi esiningi abantu bayafuna umsebenzi ingilosi yakhe kodwa ivuka ekseni esikoleni ngoba ingilosi yakhe azange isitochwe manje ukuthi asisafundi manje sekufanele ukuthi kuye esikoleni umsebenzi womnikazi womsamo loyo okufanele ukuthi kucelelwe wona so by the time uyofuna umuthi ukuthi wena ufuna umuthi ukuthi ukutholele umsebenzi kodwa ingilosi yakho ibe ikwenye direction ngeke usebenze vele lo muthi loyo yingakho angithi usizanele uthi abantu abadala beyibona bebathi awuye kusibani bani bebesuke emsamo baphahle emsamo bathetha nedlozi ukuthi sicela ukuthi nango bathini useqedile esikoleni usefuna amatoho manje sicela ukuthi ninika amatoho kokugcina Alex akuyena wonke umuntu odalula ukusebenza abanye abantu badalela ukuthi beqhashe abanye abanye abantu badalela ukuthi benze amathuba omsebenzi abanye abantu badalela ukuthi banesiphiwo ukuthi bathi banento okuthiwa ubizo so ikhathi ishintshile manje akusafana kudala ukuthi kwakuthiwa kuyistandard ukuthi wonke umuntu ofanele ukuthi ahamba yofuna amathuba omsebenzi no okay it's 20 minutes after 7 eGagasini
We are streaming this show live kwi-app Kakasi FM. Mlekeleli Mbanjwa Bathini Mbatha. Yini ofisa ukuyibuza, yini ofisa ukuyiphawula, yini ofisa uku-add futhi kuyona. Ungaphendula nomunye umlaleli. Inamba ke 0315373000. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Kakasi FM. Nazi question evela kuSibu. Ngicela ukubuza ukuthi uma umuntu eshonele esibhedlela ebese yiswe emakhazeni, umoya womufi ulandwa kuphi esibhedlela noma emakhazeni na? Mpunga? Sohlaza lo muntu umphefumulo wakhe ulandwa esibhedlela la uphumele khona. Awulandwa emakhazeni ngoba emakhazeni akukhona la uphumele khona umphefumulo. Oh, ilapho ezolandwa khona ngehlahla. Ngehlahla. Oh, okay. Sathi Mondli Mandawe, Mondli. Khama kanjani Buthelele? Sure, kunjani Mondli? Siyaphila futhi wapha. Sure. Ngibingelele nabo ngibahlolayo lapho futhi. Thokoza. Yebo. Cha umbuzo wami uzoba la kubaba lo ozochaza ngamagama ukuthi ufuna ukubuza mayelana nokukhulu zethu lesilwane yabo. Manje lana kunencazelo engizahlukahlukene yezomunye mhlawumbe lethi mangabe khuluza ithuzi lesilwane kube mhlawumbe nesilwane mhlawumbe esisohlala kube khona omunye ozothi ukwenza lokho kube ngintelezi mhlawumbe nestaff kube nje sephelile manje ugcina singasaqondi kahle lapho ukuthi kona kuphi ngala okuyikona ongasho ukuthi hayi uqondileke. Okay. Mbatha. Yabona Alex nomne wethu makhuluma ngeishu yesilwane ukhuluma ngento esensitive ngoba kufanele kutholakala ukuthi silwane sini sithunywe ukuthi sizokwenzani kuwena. Abantu abaningi bayabadile ngeishu yesilwane bangabhekanga i-environment abakuyona. Njengokuthi uma umuntu uyakhala ngokuthi ngiyangilale nomuntu wesifazane kanti njalo ebusukeni ushaya indlwabe. So vela amaphupho ake azohambelana lokho bese lokho yena interpreta njengesilwane noma yohlola bese kuvela njengesilwane. So kunzima ngempela uphendula ubhodi ukuthi okuyona indlela yolokhuzana yokukhipha isilwane ikuphi. Kodwa isikhathi esiningi uye umuntu uye alahlwe noma athwetshulwe ukuthi isilwane singabe seza kuyena siyethunzini lakhe. Sure, it's 24 minutes after 7. Siyabonga Mondli. Sise emgababa now. Anonymous, sabona, welcome to Kakasi. So sonibona nendlela baba ngibekele wena baba Mthiyane nani baba. Siyavuma bodi. Yebo amen. Baba nginenkinga la insambatheka kancane understandeka but senginokubuye ngihluleke ubone ukuthi usizolithola kuphi ngoba sekunamanga amaningi la eminyaka nokudlalwa ngabantu. Ngibe no khona iphupho nje ngisanda kuba nalo. Ngiyabe nawo lamaphupho but leli lixaye kakhulu. Lokuthi uphuphe ngathi endaweni eseduze kokhaya komalume kama kunomfula lapho. Kunabantu abaningi ngathi khona yenziwa yathandazo. Masuvela ubona into enkulu esemanzini. Asithi nje ubona lento engathi intwathi la ivela iphume lesikhathi wona usababaza yonke lento le mase yakhuluma kwabe mase yashintsha kathi uba umuntu wesifazane nikhulumeke nawe mase ukhuluma naye iphinde iphendwe ngathi uba umuntu wesifazane mase ivela ihamba nawe iye kini ngaphezulu ngathi sigqoke ingubo ezimhlophe ineduke elimhlophe kodwa ngemuva ngezanzu uhamba nento la inesidumbu esikhulu silomuntu nowufika lapha ekhaya ihleli uLaura round umkhulu wawaziwa okwenzelwa kwenizini kodwa nje ngazi ukuthi uyahlonishwa la ekhaya lo muntu lo uyexakile yabona abathanda ukukhulumisa kakhulu banokuhlonipha kodwa manje angi-understand lento ukuthi nani ukuthi and le muntu uzaza khona kuwena ngazi ukuthi uyathandana nawe manje le ndavuka yangithusa kakhulu manje ngiyabuza mina baba ukuthi lamaphupho ngizowenza kanjani ngoba into athi nginokuziphupha but le ihluke kakhulu ngizolalela uyazisohlaza mhlambe engakaphume umnewethu ngenkathi sisuka naye iya kubo usho la komalume noma kubo kababa ila ngifuna acacise khona iyahamba baba yavele yanami komalume. Okay icacile. Okay ngaqa hayi Shandu ngingangena. Yes Ilula lento yakho umnewethu
umnewethu Sohlaza nje umuntu kokuqala esingambeka ngokuthi unabantu abadala Jobe phupha inhlwathi nje yebo unabantu abadala futhi isiphiwo sakhe isiphiwo sakomalume bakhe yena kumele ukuthi kube khona izinto azozenza kuze abantu abadala bamhlahlela indlela ukuthi bafuna enzeni izinto enjani njengazenza kungaba Sohlaza ukuphahla okanye athole umuntu ozomsiza mhlambe amnikeze okuthile okuzomembulela ukuthi ithongo lakhe lifike kuyena likhuluma ukuthi lifunani kodwa indaba yakhe nje lapho la engathi angathola umuntu ongumthandazi futhi ongawusebenzisa umuthi ngoba ukhulume nangesimo sengubo le emhlophe kanti futhi into yakhe ngathi inamanzi okay all right hayi baba ngiyaxolisa ukuchitha isikhathi senu khona okuningi engingaqala ukuzwa ukuthi inkinga ibe sekufikeni ukuthi mukufanele usizo umuntu khona into owangisiza umuntu base ekufaka emanzini wayengifake engisize emanzini so wangigeza wasekhala ngamandla mengingawazi mina nomunye ngathi mengimchazela ukuthi mengiqhanga ngiphupha ngisolwandle kwangathi liyagcwala lase liyavuleka wababaza la manje wonke abantu masokuthi kufanele akusize ugcina usungasazi fanele wenze njani ingoba zange uqala ngokuphahla emnewethu ngoba mawuphahla usuke uthi ngoba sekhakoma wakho ucela ukuthi la uyothola khona usizo bekwazi ukuthi bekusize ngoba vela amandla akho makhulu so nje umlekelele asho ukuthi ezinye zezinto ukuphahla so njengoba wena unabantu abadala uwena fanele ukuthi indlela kuyiqale wena ngokuthi uphahle uyicele indlela yakho nokuthi ucela ukuthi lo muntu ozokusiza angakuphuci lamandla onawo kunjalo Sohlaza ngoba uthola ukuthi wafakwa njena kwangamela afakwe emanzini kumele ukuthi amkhombise ukuthi uzokwenza kanje ngoba uma umuntu unamandla okanye abantu abakwembethe bebakhulu uzosiwa umuntu nje omncane emanzini athi uyakufaka ngeke lapho ukuze futhi unenhlanhla ngoba uthola abantu abaneqiniso kuyena ukuthi hayi khona lento ngeke sikwazi ukumelana nayo omunye uzothatha amashansi bese ayithola asenkingeni siyabonga bhuti wenze njalo ke siyabonga bhuti siyabonga sakhuluma indaba yeinyoka nje ku Facebook la khona uSJ Sijado obuzayo ukuthi lenyoka le elihlaza green ehlala endlini ngempela abantu abadala yini labo secondly kwenzeka kanjani ukuthi baphenduke inyoka even nabo bashona beyisaba inyoka gogo ngena ke yes Sohlaza inyoka le egreen ebonakala ekhaya yebo isuka ivela njengesimo sabantu abadala uyangizithi ngithini ivela njengesimo sabantu abadala okanye iwuphawu labantu abadala mawubona yona egcekeni okwazi ukuthi abantu abadala sebefikile ekhaya kungani bezosebenzisa yona inyoka Sohlaza hayi ukuthi ibona inyoka inyoka ibona abantu abadala kodwa iwuphawu labantu abadala mayifika phakathi komuzi okwazi ukuthi sekufike bona iyona nto abanikhombisa ngayo ukuthi sebekhona emagcekeni ingakho ke kusho kuthiwa inyoka yabantu abadala alright ukuthi sengibuza nje ekutheni nazo inhlobo zeinyoka zihlukehlukene and we are told nje ukuthi green mamba is ingozi kakhulu and ukuthi bayokungabulala so ke manje uzohlukanisa kanjani ekutheni uyishaye noma ungayishayi uyabona kanjani kuya ngeapproach yayo Alex yes inyoka ifika ngolaka enyoka ifika igadle enyoka iyabonakala nje esimini sasekhaya ngizokunika nje typical example ngathi ngisemsebenzini ngacela ubhodi ongilamayo ukuthi ngicela kube uyena oshisa impepho kanti vele kunesikweletu umama angasikhulumanga esiphezulu kwakhe ubhudulo engemlamayo kwaseqhamuka inhlwathi kwabaleka wonke umuntu kwachitheka utshwala ladu phekwa khona so kuchaza ukuthini abantu abadala bebangafuni lokho bebayimisela ukuthi bazolinda mina ngize ngifike uyabona so kuya ngokuthi inyoka ifike yenzeni abantu abadala ayivamile ukuthi ifike ithuse umuntu uyeuza umuntu athi ngisaba impela inyoka kodwa ngendlela eqhamuke ngayo azange ibe novalo ingaba iyadlula nje uyibone yes ukuthi bila all right sure all right Sinendlovu eNewcastle sawona yebo sawona Alex hello Sine yebo ngisacela ukubuza lapho kobaba ukusho ukuthi ngeke ngachithekela isisu ngo2015 and angangageza
umnikazi wakhona nje saxabana nalobhu zange angageza kwathi this year ngaphinde ngachithekela futhi ngochana wami umunye umuntu loyo manje lo muntu ufuna ukungigeza manje angazi ukuthi noma ku wrong yini ngoba phambilini angizange ngigeze ngicela ukubuza nje ukuba buthi manje ngenze kanjani ngoba lo ufungeza manje nginenkinga ngihlale nje ngiphupha nje abantwana ngiyabaphupha ngaze ngacabanga ukuthi isilwane ngahamba ngayosilahla ngiyabaphupha nje abantwana noma ngimtshela lo muntu ukuthi kufanele kugezwa akasayingeni nje lo angaphambilini ayingeni okay Mbatha akufanele sisi uthi ugezwe iboyfriend kufanele uthi ugezwe yini oqala uvale umkhokha ucelele ezalukazini ngoba ngathola ukuthi kunesalukazi kini esikasaba nenkinga yochithekela leziso and then usizo lwesibili bese ugezwa ke ngokosimo somuthi lapho sokusugezwa naye umuntu wakho but if umuntu wakho is willing but njengalo weqala is not willing akunankinga wena ungagezwa wena isiqo so akufuneki ukuthi ungazi uyogezwa lokho ngoba moyogezwa kubo ka boyfriend uyogezwa as ubani ngoba akakaveli kini yes enye into sohlaza ekufanele ukuthi ayiqikelele usisi ukuthi uma seyilungisela ingane kubalekile ukuthi naye abelethiswe lo mphefumulo wengane owaphumela kuyena ngoba futhi enye into wena gogo kungenzeka ukuthi lengane lesibili isikhahlelwa ilengane leyokuqala qinisile ingakho ke kubalekile ukuthi abelethiswe athola abantu abazomsiza ekutheni njengoba ingane ziphuphumela esiswini kuyena umphefumulo wazi ukhishwe kuzona abelethe okay manje ngicela kufanele ngicela ngigezele la ekhaya qala khona ekhaya lo wesibili manje ngoba ethi ufuna ukungigeza ekhaya kubo nje akukho right ugeza ekhaya kubo ezubani gogo angazi phela basho njalo abadala cha waziwa ezubani ekhaya kubo uzongena ezubani ekhaya kubo akho ngisho inkukhu ayikhiphile kini so mawuya kubo uzongena ezubani ungazange uthele ngenyongo ezumakoti ngoba phela the only time uyongena kubo wena noma uyogezwa noma kuyothethwa emsamo kini kubo it's when usumakoti sure yes uyacoliseka ngiyaculiseka kakhulu aba ngiyabusho manje mangigezela ekhaya ngicela ukuzoba kufunakala ini ngibe nembuzi noma inkukhu ngakhona kuya ngosiko nosiko noma ngomkhuba womndeni ngizacela wenze consultation ekhaya kini ukuthi ekini kuye kwenziwe kanjani makunesimo sinjeni okay okay ngiyabonga baba ngaqhubeka siyabonga mangabuzo ngase Newcastle Lady Smith Charlestown gagasilibamba ku 107.9 otherwise the app it allows you to catch your station noma ikuplay khona let me do this kabafethu I'm going to read ama comments ayi2 ahlobene nibe niwa digester masibuya ke nizobe seniyaphendula right and then simphiwe la ubuza ukuthi ungaye yini ukuyogeza emanzini uma ufuna usizo and ufuna ukubuyisa abakini kodwa utholthi kini bayalichitha usiko bathi into engekho idemoni but wena uyimisele ukuthi ulungise izinto zakho ngenxa yezimo obhekene nazo bese kuzoba usibu umbuzo wami uthi sikhona isidingo sokuthi uhlabele idlozi if umndeni wakho ungayimbandakanye nalo but wena ukholelwa ezintweni zesintu yabothi imbuzo embili ethi ayicishe ihlobane so ke masibuya siya kuyona ulalela uAlex Mthiyane on Indaba Gagasi FM Indaba ekakasini all right sinomlekeleli Mbanjwa kanye nogogo Bathini Mbatha and uyangihleka ke umlekeleli ngesikhathi sise ku break uthi how kanti weligcina yini usiko Mthiyane na ngithi ke mina yes ya ukusho ukuthi uhlelo lolu la Mthiyane uyezwa ngiyengithula nje phela ngoba eminye imibuzo ke kube ukuthi no umsebenzi akhona uconsulta ukubuza nje nina ke bese niyaphendula kodwa nami ngivume ngenhliziyo ukuthi oh ya no basho khona uma futhi kusuke kungashayi khona ubona ukuthi ngiphinde ngibuze same question to omunye umuntu okay nasi indaba bafethu ekhaya abayakholwa abasindisiwe amadlozi bawuthatha ngokuthi amademoni kodwa mina ngendlela izinto zami ibopheke ngayo ngiyabona ukuthi solution yami ilapha ya ngikwazi kanjani ukuthi ngenze into engenziwa la ekhaya ngoba phela anginama blessings of ama parents nangendlela yenkambiso omunye asho athi kusukela kumkhulu nakubaba into ebikade ingenziwa le Alex kubalekile ukuthi sikwazi ukuhlukanisa kunomehluko phakathi kokuthetha idlozi nokuphahla
mawuphahla usuku ukhuluma nedlozi okuyilona eliyingilosi kwena elibhekane nawe ngqo. Yeah. So uyena lo muntu lofana ukuthi akwenze lokho ukuthi akhulume nedlozi elibhekane naye ngqo. Hayi ukuthi efune ukuthi aze abe nomsamo noma abantu abadala in ngoba kusisikhathi ukuthi akuyena futhi osezingene lokuthi angathetha emsamo. Yeah. Or even if kuthiwa umsamo ukhona. Uzokwenza njani ke lo muntu ngoba phahla. Okay. Ukuphahla uyaphahla elokhuzane. Asenze kanje nakubafethu. Asichazeni ukuphahla because kumuntu omunye ngeke abe familiar with the term. Umuphahla usukwenza ini? Ukuphahla ake siqale ngokuthi uphahlela kuphi. Ukuphahla uphahlela anywhere. Naseflatini emqashweni emjondolo ehlathini eresi and everything. Right. Yes. Yini le? Bese kuya ngokuthi lo muntu othi ehamba uyophahla wophahla kanjani. Kuyahlukana Lex. Ngicela singabi mina specific ngokuphahla engikhiphayo mina esigodlweni sakwaShandu ngoba abantu abaningi bazoba confused just ukha phezulu ukuthi yini layitha amakhandlela or ushaya ukhamba or yini ukuphahla yilati yini le ukuphahla kuye ukuthi okay kuye kube nenhlobo nembala thizeni yamakhandlela kube nesinemfu kube khona ilokhuzana impepho abanye bathi ofaka noma ijuba icartoon lelithengwayo abanye bathi ofaka namanzi abanye bathi othenga amahewu izinto efana lezo kuya ngokuthi lo muntu othi ehamba yophahla uthi faka ini nokuthi uboniswe ngesikhathi bese yakutshela ufike uthini ke masiwenze njalo kodwa ke nayo abalekile Alex oyiphawulile ukuthi nomkhulu nobaba azana ukuzana esikhathi esiningi basuke babalekile kwelethu ngoba izinto ezisiaffectayo manje iningi lazo zanziwa ama generation amaningi emva kwethu yingakho kunanento okuthiwa ukunqamulela topic on its own. Okay. So uthatha shortcut yokuthi no shortcut labantu banamacala amaningi uzaqala lapho ugcinephi angithande ukunqamulela shortcut. Yeah. Mhlawumbe nje mangafaka yes ngena ebonga enkulumeni kagogo ukuthola ukuthi umuntu sohlaza mhlawumbe ngizokwenza isibonelo ngomuntu mhlawumbe uchithekelwe isisi okanye mhlawumbe kwenzeka iphutha wasikhipha lo muntu lo sohlaza uthola ukuthi kubo akukho la ngayilungisa khona. Yes. Nakhona ziyaba khona indlela uyabona nje ngizokwenza isibonelo uyabona ulwandle ila sikholelwa khona ukuthi khona imphefumulo yabantu abadala ulwandle umuntu uyakwazi nakhona ukuthi ahamba aye kophahla ulwandle axhumane nabantu bakubo all right kulungile so nithini angalisebenzisa igama elithi shortcut angilithandi indlela elula Ulungile fine we'll make it a topic ke ngelinye ilanga so ke cabanga nje usudlula erez uzokunuka impepho kanti awazi umjitha akuphaseki imodule imbambe phansi awazi inkinga zakhona so awudingi ukuthi uzoyokhuluma empepheni ngicela ungana lapha njalo uzoba brief ne yingakho ngicela ukuthi mhlambe iDepartment of Education iprioritize ama issues osiko the same way as prioritize ama issues eChristianity because kuneyingane ezivuka moya eyidinga ukuthi shisele impepho kuneyingane ezivuka maphayipayi eyidinga ukuthi zifundele iBhayibheli kodwa ezikolweni ayibalansanga lento lele ngiphawula lokhu regarding kune story I think sasikhuluma la saphuma about 5 years ago ngangila elokhuzaneni kunesikole lana ingane yasuspended because of iyatholakala ishisa impepho eRes it was a boarding school sayikhuluma khona la eGagasini so ama issues anjalo ukuthi ama parents principal athi no lento ayenziwa lana kodwa ingane imitholakala ikhuleka ngo12 ebusuku it's allowed sure which is wrong I know one university here ukuthi njoba kune office lokuthi bathola counseling ama students ikhona nomelaphi wendabuko uzokwazi ukuthi afike khona amenze njalo and it's one of the universities in Durban isingithatheke amalokhuzana ama voice notes eGagasini sawubona but Alex nehambele zakho ngicela ukubuza la kunento engihlale ngiyibuza ukuthi yini le yenziwa ubafo wafike wafaka amafutha komunye umuthi kwavutha waletha ugwayi umfowethu uyisangoma manje mina akafuni ukuthi ngazi ukuthi yini amafutha ani lawa ayiwafaka kulowa muthi kuze kuvutha elayitha ugwayi ngicela ningicacisele bandla ngibingelele Alex
Mthiyane nezihambeli zakho e-studio hayi anonymous lemthwalo. Hayi Alex. Hayi ngicacishe ngivume impela lesho izihambeli zakhe e-studio ukuthi hayi umuthi makuthi kunabantu abangavumi ukuthi bawusebenzise abadala osukungavumi sengazama umuthi wentombi Alex hayi khona akuvumi ngisho neyodwa hayi manje ngaboza hayi avele nisale sengiyeke nje lento Sanibona Alex nehambele zakho ngisacela ukuba anonymous ngisePeter Marisburg ngicela ukwazi ukuthi uma umuntu lakhe ngesenayo indawo eyikhaya mhlawumbe abantu basekhaya basho nabonke umuntu uhamba ehlala nje endaweni yokuqasha umsamo wakhe angawulungisa kanjani uma ukuthi kumele ulungisa kanjani umuntu umsamo wakhe ngiyabonga Ninjani egagasini ngicela ukuba anonymous bengicela ukubuza if ungakazi nje umbono uma wakho wakulahla kubaba wakho yonke lonto leyo owazi lutho ngaye so uyakhula nje uyakhula unamashwa wodwa eziphi izinto kumele uzenze and nakababa wakho abakutshela ukuthi kwenzakalani nobaba lo ngabe wakhuluma iqiniso wayishonela naye. All right, siyabonga kakhulu. Aqale kwena ke Mpunga nama questions Sohlaza ngizophendula umne wethu lo okhuluma ngokuthi kuba kusekho umuntu kodwa kukhona yena. Yeah. Uyafisa njengamanje uqashile kodwa uyafisa ukuthi abe nawo umsamo. Nayi into ekufanele thayenze umne wethu okokuqala kufanele ukuthi uma esebenza enawo amandla ikubo kufanele livuke ukuze ezothi ewakho umsamo wakubo uwakha kubo uyena kumele ukuthi avuse kubo okokuqala lo. Okay. Kodwa makuukuthi Sohlaza izinto zakhe zimqinile kwawona amandla wekho angakwazi ukuthi enze lento esikhuluma ngayo ukuthi endaweni la hlala khona leqashe khona akwazi ukuthi aphahle alinxusa ithongo lakhe okuwukuthi likwazi ukuthi limkhanyisele limvulele izinto ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi abavusele umuzi kusasa. Sure. Noma enze lento kuthiwa umsamo ohambayo inleyo khona into kuthiwa umsamo ohambayo wenzela ukuthi uyabatshela bakini ukuthi asihleli la isiphoqa yisimo esikhona ukuthi nginibizele la kufana mobile app kanje ithokoza. Oh okay. All right. Okay, so nansi awuthikhala bafethu ukuthi hey isizame yonke into ithola intombi but akusebenzi lutho. Hey uyazishandu letsizwa le ukuthi manje iyakhala. Ya yona kusho ukuthi ithongo mhlambe layo alivumi kodwa kusafuna mhlambe akhulume nogogo uzokwazi ukusizakala. Okay. Alex kwesinye isikhathi uthola ukuthi ithongo lakhe alivumi ngoba kunekhehla elahamba lingaganiwe. And then into efani yenzeke la Alex kufanele ukuthi alincenge yilento athi sikhuluma kusizanela ukuthi ezinye izinto sesigijimise emuthini kanti fanele icelelwe ekhaya. Lo muntu oshisa impepho ekhaya akamcelele usibani usemdala manje ngokwanele sicela ke manje ukuthi ayipho akube khona phela umakoti. Okay. Yes. Akacelele akawuyeke kumuthi manje usumhlule. Okay. Uyisho lo yena. Kusho ukuthi ingakalungi leyo ndaba angabe lokhuzana encenga ekhaya ukuthi ubani ongasamkhulumele ukuze izinto isheshe ilunge. Yes. Okay, sure. Indaba egagasini. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. All right, 1948 sisegagasini. Before sidlulele phambili sithatha ama calls 0315373000 just to remind you ukuthi lolu hlelo luba khona njalo ngolesithathu from 7 to 8 and okay and uyakwazi ukuthi ulithole ulibuke nje ku app Gagasi FM. Ngifuna ukusho ukuthi kuma platforms wonke ku YouTube you can find it and the podcast lolu hlelo zoyithola futhi nakuwo wonke ama platform eGagasi. Lo mthetho uthi ibra yakhe isangoma inokuhlala ichome nje ifake amafutha athile ithimila yethu ugwayi bese yavutha so ke yena ke bese mbuza ukuthi bafo awani lamafutha angamphenduli bathini Alex mawuthatha uma nyazini uhlanganisa angisazi uhlanganisa nani noma ngalayitanga kuyavutha yes neglycerin. Okay. Mathatha umanyazini ufaka phakathi kwetissue ufaka umanyazini uyigoqa itissue masinyana uyibeke izoshunqa
uchoma basically engakusho angeke sazi ukuthi ubrother wakhe bekwenzelani lokho mhlawumbe uyayithusela ukuthi hey mina ngenza imanga ungangisondeli izinto efana lezo yes so angalokho stress ukuthi afuna ukwazi ukuthi kwenzakalani okay nanako kumbuzo bafethu we know ukuthi abantu abaphiwe ngokwesigodlo nangokwamandla njengani nje kunezinto abazenzayo but kungewona umdlalo kodwa ke kuyenzeka futhi abanye utholithile isiphiwo abasinikiwe kubuye bekhona nobungane phakathi la ukuchoma kanje kunobungozi yini ukuthi uhlale ukuba chomele nje just like insizwe yaziwayo ukuthi yona ingadumisa izulu njengamanje kungonakele lutho ithi bafana abamake nibuke nike thulani into ezokwenzeka namhlanje so ukuhlala udlale ngesiphiwo onaso kube kuukuthi futhi you will not reveal your secret ngicela ukuphendula mina kanje ngisebenzisa inyoka ngokwesiphiwo sami kodwa ngaphinde ngadevelopa uthando ngenyoka as pets that's why nginenyoka ngebiza ukuthi ezedlozi nginenyoka ngebiza ukuthi ama pets ami even if when I'm riding I can take my python ngifake intanyeni and everything right ngengaza nayo la student nawe cisho lokhuza noquleka Alex try me again you'll see okay so uzama ukuthini la ngizama ukuthi angizami kahle Alex ngisho ekuthenini ukuthi kukabili kukhona ukuthi uphiwa kodwa wena kukhona ukuthi awuphiwo into oyithandayo nje kodwa we display kubantu as ukuthi kuyisiphiwo sakho njenganje lo mjitho imfihlo yakhe lena kunokwenza ukuthi umani uyidlalela nje yes and kunezinto vele siyibiza ukuthi zimfihlo zesomsamo ongeke ukwazi ukuyichazela omunye umuntu hayi ngoba ungafuni kwawena ukwazi ukuthi ungayichaza uyithini lento all right ukuthi ene kunimpendulo bengicela uzoyisho but awuzanga nayo ekutheni phela kunanoma yiphi into ye-experiment elab uyayizama kuqala and then mhlawumbe ubhede uphinde uyizame again so nakhona lapho ke nabakwazi ukudumisa izulu for them to know ukuthi mohlanganisa ukuthi nokuthi lingaduma kufanele aqala practice eqala yes kufanele aqala a practice eqala kodwa mina ngokwazi kwami uma upractice mhlambe into efike kuwena njengesibonakaliso njengento edlozi uyenza wedwa lento leyo awukwazi ukuthi ungaboniswa into abanikazi bomsebenzi ngoba njengoba ngilapha njena akona umsebenzi wami lo ngiphathisiwe ngingaphucwa noma yini so umphathiso yes so kubalekile ukuthi manginikezwa into ngokwesibonakaliso uyihloniphe ngihloniphe ngi-experimente ngingedwa okay sure yes anonymous ePortshepstone yebo Alex siyaphela futhi uthini wakumbuzo befuna ukwazi ukuthi umuntu mayefasa mayefuna ukukhishwa yidlozi lokhuza eliqoka lo muntu ukuthi amkhiphe na okay sefuna ukuphuma lapho kuleyo nyanga leyo umlaphayo afuna ukuphuma kuphi ephezulu masephuma enyangeni la esuka umlapha angu understand imanga phethu uzofike ukhonjisa ukuthi nanga ugobela wakho zobe ekuthwasisa right yebo kodwa futhi wena awuboni ukuthi uyena futhi kumele ukukhiphe njengokuthi mina futhi sifuna ngiphe umuntu lo osukelashwa awubuze nganye indlela phethu umbuzo wakho ngoba sibathathu njengamanje kodwa siyahluleka ukuzwa akazi ngachaza kanjani okay yes just challenge okwenzeka kuwena kwenzekani ade uyolashwa noma uyothwasa sekufanele uphothule ukhuluma ngestory sakho nje lo umuntu wakithi lo belashwa unabantu abadala so manje uthi mina eseyidlozi ngomkhiphe enyanga ekutheni inkomo lefunekayo nazo zonke imfanelo kuphume esandleni sakho yebo hayi komunye umuntu okay all right sure yes Alex idlozi angeke likufake ephehlweni ingekho indlela ukuthi likhiphe ephehlweni futhi idlozi malingene ngempela lizokunika inkombe yokuthi umuntu ofanele ukuthi akusize uAlex Mthiyane yingakho athi umuntu osisikhathi athi
yes ngiyazi ukuthi nabantu abadala kade ngibonisa ukuthi lokhuzana inkinga yami anginamali yokuthi ngiphume ephehlweni no akuyona inkinga yakho leyo awungene lapho wena hamba uye ephehlweni uma ngempela unedlozi lizokhombisa noma inkambi zakho mayiphelele la uzomisola zona ephehlweni lizokhombisa idlozi ukuthi umuntu ofanele ukuthi akwenzele lento usibanibani yabona ke ngiyasola ke bathini ukuthi inkinga yakheke isiko lomuntu amkhonjisiwe nje umfowabo ukhonjiswe yena so manje ngiyezwa ukuthi kune reluctance la ekutheni ngena apha lapho mina no it's not a matter of ngena apha idlozi kunamandla eliwabekile kulo okuthiwa akakhiphe lo osephehlweni in this case yes so uyena fanele ukuthi amkhiphe ngempela because mhlambe lo osephehlweni bone option ukuthi anyone can do it ake silalele le statement esithi akufuneki kube noma ubani kufanele kube uyena uyayizwa leyo bhuti ngizwa kahle ngiyabona so hamba umkhiphe mfethu awukanti ngakho yini ngoba namandla nawa kuona wakhe wethu le amandla ngekho cha bazokunika khehla khuleka wena fanele uvume nje alright ngiyabonga thokoza okay siyabonga kakhulu alright ngizobuya lento esho Mlekeleli because ibalekile abantu abaningi yabehlula hlala kahle olundi nginibingelele Mthiyane sure kumele wena usebenze kwezenhlala kahle ngiyodla imali lamlaza zamathende Mthiyane sure hlala kahle bangithenge ngicela ukubuza lapha mina mhlawumbe ukuqala nje uyikhela phezulu Mthiyane ngibizwa ngesibongo sika baba kodwa baba kangihlawulanga kangikhiphelanga lutho bavumela nabo nje ngemndeni so manje ke nami senginabantwana abawu4 abawu2 nami babizwa ngesibongo sami akukho ngikhiphile abawu2 babizwa ngebongo zoma wabo angikhipheli lutho ngihlala nabo ekhaya ngiyafisa ukuyilungisa lento Mthiyane manje angazi ngiqalaphi qala kimi noma ngiqala abantwaneni bami okay sizoyithola impendulo mfethu siyabonga umbuzo lo bashaya abaningi siyabonga Sabelo kamasho ngibingelele Mthiyane mbulazo omnyama no anti Usha no punga yesintu shokoza shaba anginqamlele nje bani anti Usha manje isalo kwasendoda hayi isalo kwasendoda uyazi ushada indaba ezinto okay sure ngibuza umbuzo okay ngilinganise njengami mina kusabelo hlatshwayo ngizalwa kaMbatha ngizalwa ubaba uMbatha ngibiza isibongo sakwalume kaHlatshwayo uma ngikhula ngihambe ngigcine ngithola ukuthi hayi lesibongo engisilandisa kaHlatshwayo engathi kwakhona asibizwa ngokusemthethweni kahle kufuza ngabe kubizwa isibongo sikagogo kushuthi ngasho kanjalo manje umuntu omalume ukhona uyedwa muthi uyayikhuluma lento ethi umalume ehlabe ehlikize nje emenjena nesibongo sakhe lesi sakogogo lesi kahle sisemthethweni ngabe siyabiza ngiyalinganisa isibongo sakaMbanjwa futhi ngabe sihle emuva sibiza koMbanjwa okay indaba inkinga zethu ethinta isibongo siyakuza Sabelo uzophenduleka Joqo etoti sicina ngawe bhuti sabona injani ma siyaphila wena njani hayi ngiyaphila yes ngibingelele nabo baba yes mntaba bakulalela ikakhulukazi umbuzo wami uzobheka ngako baba uMbanjwa motholise ingane motholise intombazane ingane isivele nezingane kwenye indawo wahlawula nokuyibuyisa ingane ibuyele esibongeni sakho kumele wenze njani okay sure asiqale wena so hlaza mhlamba siqale ngayo nje umne wethu kubalekile ukuthi leyo ngane ayitholile ahamba ekomalume bayo baxoxisana okuthi badingane ngengane bese yakhishwa ayemukele naye efake esibongweni sakhe okay yiloko kumalekile ukuthi akwenze sohlaza alright no siyabonga le yabona iyafana lembuzo le embili uhlala kahle noSabela indaba yokuthi ubize isibongo sakwamama sorry saka baba but engenzanga imfanelo later on uzoyiqala phi indaba ukomalume lo muntu yes kubalekile ukuthi ahlale komalume ngoba uyasho ukuthi ubaba kenza lutho ayikho yena into azoyenza ayenzele ubaba ngoba lelo cala akulona lakhe icala likayise angithi enye challenge ale Mlekeleli uthi khona komalume abasebenzisa isibongo kufanele bayasebenzisa yingakho leso kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi makuphahle emsamo asingafaki isibongo ingilo sekuyizona zona kufanele isondele zosondela okay ngoba isikhathi esiningi uma ufaka isibongo okuyiyona ngilo sekufanele ukuthi iphakame noma idlozi ofanele iphakame ngoba ingabizwanga iyahlehla so makunale confusion lena enjena asifaki isibongo asingafaki isibongo okay all right so it's safer
ukuthi ungasifaki isibongo but akusho ukuthi izinto angeke zenzeke. Inkinga ke abhekene nayo ukuthi umalume unenkani ufuna uinsista kulesibongo lesikahlatswayo if I'm not mistaken. Okay. Asibambelana ke conversation yethu. Ngihlale ngisho ngithi open line la qhamuka khona ama topics. Who knows ke kulama episodes alandelayo sobe sesibhekisisa ezinye zalezi zinto kade ke kukhulunywa ngazo namhlanje. Bese nomlekeleli Mbanjwa impunga yesintu utholakala kanjani? Impunga yesintu sohlazi iyatholakala kwinombolo ethi 078 959 1894 nakubusobe encwadi impunga yesintu. Siyabonga kakhulu. Gogo Bathini Mbatha? Gogo Bathini Mbatha anti Usha Sarwa Sendoda ku YouTube Gogo Bathini Mbatha and then ku Facebook Gogo Bathini Mbatha and then in terms of contact for bookings 035 799 5703 035 799 5703. Utheni kuthiwa ubani anti Usha Sarwa Sende? Sarwa Sende. Indaba was produced by Mr. Mabaso Alex Mthiyane. Hey lesithatha namhlanje emva kokuba sikhulume ngeindaba zeindlame zamatekisi and sizokhuluma ngeindaba zemsamo nokuphahla. You need music nje non-stop. We have music opolisa ikhando Thobe Hliziyo with uColin Zondo up next. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha.